wakwazi ukuthi ufike ushiye umuntu owayekwazi ukunakekela umshayeli ukuthi enkundleni yasekamereni akunelisi nalo kunelisa enkundleni yasekamereni usangamshiya futhi umshayeli ukuthi akanayo i-six pack ufike nakulona 6 pack umshayeli ukuthi akanayo itshembe soze wamthola konke endaweni eyodwa. Uzohamba ukhuluma nabafana abantu ngokulambisa ngoba phela kuyashiwo ukuthi uma uye emzini umuntu uphatha umngena endlini wena ubuphetheni usaba uthi usukuyodeliver uyabo